Yebo bafowethu liyaqhubeka uhlelo sikwi-mother of all la ku-activate khona yonke into kunxenxa abantu ukuthi abavotele abaculi ababathandayo ukuthengiswa namathikithi kanti khona nomashudula intombi enkulu madoda kusho ukuthini mashudula ukuba iphathi ye-mother of all esaziyo futhi ukuthi ihlelwa umuntu wesifazane. Kusho likhulu mnewethu kuqoqozela lento ehlala siyifisa ukuthi abantu besifazane babambisane impela. Mhlawumbe ngokuthi usube ingxenye yayo noma uyingxenye yayo mhlawumbe yini abantu abangayilindela mhlawumbe entsha compared to okade kukhona last year. Kusenjalo nje mnewethu ukuthi mother of all isazophinda futhi winise iQuantum. Kunjalo nje okwenzeke ngokudlule bazophinda bakubone kuloko. Hlezeke into engathi ithi thuthu yizinga ke mhlambi neattendance yabo. Sikhulume ngomashudula abantu bayakuthanda abantu bayakwamukela abantu bayayilandela izinkulumo zakho une-influence ebantwini. Iphi recipe osebenza ngayo? Ayikho nje kuphela ukuphila iqiniso mfowethu ayikho into ekhulula njengokuthi uphila iqiniso yabo kube ngiphila amanga ngaba ngikho nalana uyabona ngoba manje ngizothi abantu bazothini mina nje umashuduli lo umthole nje umfica rank umfica emarket umfica yonke indawo nala workshop ngikhona ukuphila nje iqiniso mntaka baba ngoba enye into esilimaze kakhulu ukuphila impilo engasiyona yakho. Mhlawumbe esikhathini esiningi uma ngaba abantu besifazane ngibuke nje bayabukela kuwena bayabukela endleleni iapproach yakho yezinto eziningi ozenzayo yini le ehluke kakhulu kangaka ngabanye abantu abama influencer kodwa wena uthola ukuthi ukwazi ukuyithola yenza ukuthi abantu babe so glued kuwena. Ayikho mfowethu angabe ngiqamba amanga mangithi ngabanye abantu ngaso sonke isikhathi ngiyaqikelela ukukhuluma ngami. Kahle kahle ngoba usho nje iminwe yebo iminwe yami ayilingani sonke asilingani siphathiswe nezinto ezihlukahlukene angakutholi kimi umuntu uyakuthola koza kwethu uyabona kunjalo nje. Siyabonga kakhulu mashudula. Ngiyabonga mntabami ngiyabonga. This is Durban Network besinomashudula kwi-mother of all last activator khona siyabonga ngane yakwethu. Siyabonga mfowethu. Danke.